Ngithi nginomngane kanti angizange elangeni, uhambe khuluma ngami ebantwini wenza inhlekisa ngami. Bengithi nginomngane kanti angizange elangeni, uhambe khuluma ngami ebantwini wenza inhlekisa ngami. Bengithi nginomngane kanti angizange elangeni, uhambe khuluma ngami ebantwini wenza inhlekisa ngami. Bengithi nginomngani kanti angizange elangeni, uhambe khuluma ngami ebantwini wenza inhlekisa ngami. Noma mahlezi ngajabula usekhathini kuwashela ibhekele mntakwethu, ngibona nje ngidinga uthando lwakho mama. Hlezi sengaba ibangela lesimile esemazweni njengamanje. Mntakwethu, cela ube ngowami mama. Ngiyathembisa, ngifuna ukuthembisa ukuthi angisoze ngakuzwisa ubuhlungu. Umuntu ngasemhlabeni nami ngiyawenza amaphutha mama, kodwa kukho konke lokho ngicela ungalingi ungabazi ukuthi ngiyakuthanda. Mntakwethu, elungibole uthando lwakho mama. Ukube kuyangami ngabe ngiyakuqonda. Manje ngiyasaba ukuthi ekugcineni ungaze ngiphule inhliziyo. Baningi akade befike ezimpilweni zami bengithembisa uthando lweqiniso, ekugcineni bajike bengishiye nezinyembezi. Ngikhala izinyembezi eziningi ngagcina ngasakwazi nokuzibamba. Ngiyafuna khona ukuqoma ngoba ukhuluma ngomjito othembekile futhi onothando nenhlonipho. Nsizwa omuhle, uyathandeka futhi unuka kamnandi. Indlela okhuluma ngayo, amagama akho ehla kumina njengothi vele ngichazekile. Ukube kuyangami ngabe ngiyaqoma kwimanje ngoba indlela ogqoke ngakhona iyangichaza. Yazi nsizwa, uthi uqhamuka waqala wathi uyasibika ngezi lakho, iphimbo lakho lavela langishaya ngaphakathi. Ngahluleka nokuzibamba-ke nami, ngathi ngcono ngihaye le nkondlo ngikutshele bukhoma ukuthi ngiyazi insizwa ukuthi uyazifela ngami. And nami ngokunjalo inkinga ngiyasaba ukuqoma, hlezi ungiphule inhliziyo. Sengifuna ukuzwa ngawe. Cha mntakwethu, angikuphikisi, nami sengowesilisa sengidlale kakhulu uthando. Ingakho nami ngize kuwe ngiyasaba, kodwa ngenxa yothando enginalo for wena mama, cela ungiboleke uthando lwakho mama.